Hallelujah. Ngiyacela bazalwane ukunibingelela egameni lika Jesu, bafundisi bala ekhaya, leadership of this house, kingdom citizens, obaba, omama, intombi, insizwa phakathi kwethu, sanjelwe umfundisi umyeza nomama umyeza base Adonai Fountain Ministry. Hleze siba nabo njalo masine phasika kusukela sako broad baqhamuka ngapha kwaZulu. Ngiyacela mfundisi umyeza nime nje ngeenyawo nomama ibandla linibone. Sihleli phansi sibashayeleni izandla bazalwane. Sihlezi phansi sibashayeleni izandla bazalwane. Thank you. Amen. Isizathu ngithi sihleli phansi sifuna kubonakale bona. Mase nisukuma nanigagasha seningomyeza. Hallelujah. Niyekela nabanye abantwana bathola ilimelight. Phakathi kwethu bazalwane sinomfundisi uNtuli nomama uNtuli nabo bajwayele ukusivakashela from Ebenezer Christian Ministries. Ngiyacela nime ngenyawo mfundisi uNtuli nomama. Come on bazalwane bashayeleni izandla. Thank you so much. Amen. Ngicela ungibukele lo singilo seduze kwakho uthi wenze kahle weza kwe conference. Khona uqobo landile. Next conference kuzokuthiwa sukuma ubaba nomama. Kuzobe kushiwo wena. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much bafundisi bami ngokusivakashela. Bafundisi bala ekhaya ne leadership yala ekhaya ngicela nisukume nime ngenyawo sihleli phansi sibashayeleni izandla kakhulu as I greet them. Hallelujah. Thank you so much. Amen. Ngiyanibingelela ke nonke obaba mama Kingdom Kids, Royal Priesthood, my future church, my future generation. Hello guys. Hello guys. That's my church. Amen. So thank you so much for coming to our day number 2 Passover conference. Amazwi ayisikhombisa. Amen. Ngaphambi kokuba kushunyayelwe bazalwane, can we go to the book of Judges chapter number 9 verse number 52. Wachithikazi esiphambanweni ingakho lithi ungcwele wachithikazi esiphambanweni ingakho ngithi. Thank you Jesus. Ungithandile esiphambanweni nomengathula akujiki lutho. Ungithandile read for me. uAbimeleki wafika embhoshongweni walwa nawo, wasondela emnyango wombhoshongo ukuba awushise ngomlilo. Owesifazane othile waphonsa imbokodwe ekhanda lika There is a Abimeleki. version that says a certain woman wadedela itshe ekhanda lika Abimeleki. Please just stop right there. Mawuqhubeka ufunda izwi likaNkulunkulu, the very same chapter, lithi wathi masededelile imbokodo ekhanda lika Abimeleki, lithi uAbimeleki washawa amahloni wabiza abantu bakhe noma ngithi amasosha akhe, wathi ngicela ningilekelele nilethi imkhonto ningigwaze ningibulale ngoba angifuni kuthiwe ngibulewe owesifazane.
Now, what I want us, the context that I want us to zoom in namhlanje kuseni as we are celebrating indodana yomuntu isesiphambanweni ukuthi lithi izwi likaNkulunkulu Abimeleki wayesehluphe abantu abaningi abahlukahlukene. Kodwa noma ngabe wayesebahluphe kanjalo, imindeni eminingi eseyihlukumezile, noma ngabe wayesebahlukumeze kanjalo, a certain person wathi, I am tired of this situation in my community. I am tired of this situation emndenini kaNkulunkulu. Ngoba kubiza ukuthi kube khona umuntu omela umndeni wakhe. Sanibonani bazalwane. Kubiza ukuthi kube khona umuntu omela generations to come. It cost one man. It cost umuntu oyedwa ukuthi asukume amele the generations to come. Lithi izwi likaNkulunkulu wathi lo wesifazane akubalwa ngisho igama lakhe. But what is important ukuthi wathi I am tired ukuthi sidlala uAbimeleki. Iqiniso lithi uAbimeleki kade banqoba. Iqiniso lithi kade bebalekela uAbimeleki. But on this particular day, it took someone ukuthi noma kangenwa embhoshongweni, but athi I am going to make a stand for my generation, for my community, for my family. Namhlanje kuseni ma kingdom citizen, it will cost you to stand for your family, to stand for your community, to stand for your people, the children in your loins, and their children. It will cost one person. Lithi iBhayibheli ngesikhathi uAbimeleki lo wesifazane ebona uAbimeleki engena, lithi wangena embhoshongweni, wathi sesekhaleni lombhoshongo noma emlomeni ombhoshongo esazongena phakathi. Number 1, lo utholakala embhoshongweni. Sanibonani bazalwane. Cela ungithintile seduze thana umpostoli ukhuluma nawe. Lo wesifazane number 1 waqala watholakala kwi-location ebizwa ngokuthi umbhoshongo. Ngoba if you want to change certain situations, you must first change your location. Sanibonani eThekwini. There are things that will never change until you change a location. If you are still found in the same location, the same things will keep on happening. Touch on neighbor and say, change the location. The Bible says, lowest fazane, why now I heard the word of the Lord saying, the name of the Lord is the strong tower. The righteous run into it and they are safe. Igama lenkosi liwumbhoshongo namandla. Abalungileyo babalekela kulo bese bayalondeka. You've got to find yourself embhoshongweni. Le conference ingapheli ungakangena embhoshongweni. Kunezinto oqasha kuzo umuke wangena embhoshongweni liyinqaba ngosuku lwenhlupheko. Kunegama lenkosi ilamahata phathaka. Kunegama lenkosi. No menga thula ilaha akuchiki lutho ungithandile esipha pha. Hlani phansi bazalwane bami. Watholakala embhosho ngithi mina kule conference ungavuma ukuphuma ungakatholakala embhoshongweni. Ngoba ngosuku lwehlupheko uyocashiswa ubani. So lo wesifazane naye wavuma ungena embhoshongweni. Uma abanye bengena embhoshongweni, into enqaba ke bafundisi bami, sengifunda ukuthi lento yokubulala isiqhwaga akakwazanga ukuyenza bengakafika embhoshongweni. Kunezinto ongeke ukwazi until you are found in Christ. Mamambula ungikhuzele kancane ngisashumayela bazalwane sonke lami.
Bengoze ngichaze. Phela mase benyakaza kanje basuke bethi qeda. Bakwazi ukutshela mina esontweni lami. Ungithandile. Esiphamba weni. Awusanani bazalwane. Ungithandile. Esiphamba weni. So uthe mayisesemboshongeni ke kuthiwa wathi mayisembona lo baba kuthiwa uAbimeleki. Bafowethu uAbimeleki wayenamandla. Leyo nto angifuni siyithathe kancane. Sicabanga ukuthi kwabula umuntu nje. Kwashawa umuntu owayenamandla. Eyisigora esehluphe waqeda. Kodwa wathi mayema lithi lo wesifazane wayesembona wayesethatha itshe. Wathathani bazalwane? Wathathani bazalwane? uDavide wake wathi ehlangene nesinye na isiqhwaga esasesihlukumeze umndeni wakubo isikhathe eside. Sahlukumeza i-community yakhe isikhathe eside. Wathi noma singeza sona ngenjula nangomkhonto kodwa mina ngizothatha ini nalitshe lekhumbi elanqatshwa bakhi. It has become a cornerstone of the building. There is a stone phezu kwaleli dwala. Ngiyalakha ibandla amasanga siokho wayukala wamose kamele edwaleni noma ungasabonanga ubuso bami kamele edwaleni mawuke waqomela edwaleni uzongibona ngedlula phambi kwakho kunamandla ukuthatha idwala. Cela nje sejeshana ungahambi la ungalithathanga idwala. Xosha idwala. Kunetshele egumbe lanqatshwa bakhi. Ungafumi ukuya esontweni ithi ungalixoshanga. Ngoba khona iqhwakho ozohlangana nazo eyidinga uyiqobe ngani ngetshe. Qoshitshe. Lithi wayeseyama. Wathi uyangena uAbimeleki. Lithi lo wesifazane wayeseyalidedela. This is number 3 that I'm learning from this woman. I don't care who is her name. Kodwa nansi enye into engiyifundayo kuye ukuthi khona izinto othi uyixoshayo fanele ufunde ukudedela uma ufuna ukunqoba. Awungitshele sethu ngathi ufunda ukudedela mawufuna ukunqoba. uAbimeleki washawa ukuthi uwesifazane wenzeni udede akasha abafowethu. uAbimeleki wayinamandla so akabulawanga owesifazane. Wabulawa ukuthi owesifazane une technique. Mtshele thani makhelwane efunda istrategy sokudedela. Mphinde umtshele thani makhelwane efunda istrategy sokudedela. Funda ukudedela. Lo wesifazane akushonga ukuthi wajikijela. Kuthiwa wadedela. Into oyidedelayo iba neforce yokudestroya izinto obungazi ngadestroyeka. Mhlambe ngivumelene namhlanje ekseni put this into context and allow someone ukuthi adedele ukuze abulala uAbimeleki obuzwa ngepoverty. Ngivumelene ngivumela umuntu adedele namhlanje ukuze abulele uAbimeleki obuzwa ngokweswela. kunoAbimeleki obizwa ngokungaphumeleli namhlanje ngicela wenze njani. Awungithintela abathathu uthi dedela mfowethu dedela. Sibulala ipoverty manje dedela. Sibulala ukweswela manje dedela. Sibulala ungaqashwa manje dedela. Makhelwane dedela. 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 Sisobulala uAbimeleki wakini ukuthi baze bafa bonke. Onqaba yembubo omkhulu wakho engekho onane bhayisikili akekho kwaba ngisho nanembongolo ekhaya
namhlanje dedela sobulala zonke iqhwaga ezenza ukuthi ningaphumeleli emndenini wakho. Yenza njani? Yenza njani? Yenza njani? Yenza njani? Shatapaya. Cela ukubona abantu bededela. Cela ukubona abantu bededela. Awubulala uAbimeleki wakubo. Wambulala uAbimeleki wakini. Wambulala uAbimeleki wakini. Thatha umnikelo wakho udedele namhlanje. Awuthathe imali yakho ongakazi uyithathe. Uthi namhlanje ngizodedela. Namhlanje ngizodedela. Namhlanje ngizodedela. Shatapaya. Akuthatha imali ongakazi uyithathe. Ongakazi uyinikele. Uma ungayiphethe uthatha ikhadi lakho. Namhlanje uzokwenzani? Namhlanje uzokwenzani? Namhlanje uzokwenzani? Abanye abahlakaniphile bathi mabefika bathi ngidedela lelitshe phezu kwalo Abimeleki bambiza ngegama. Khoshana manaya zela manana manana khosela manana nanana